inganekwane-ke lena. Uyabona kufune ngibuyele esikoleni ngiyofuna i-school fees noma ngekuthisha webalo eke ngitshela ukuthi ubani omkhulu 18 no45. Cha, thina nje kwaZulu Natal ngani zakwethu angifuni ngishukule ngihloniza ngunanaza. Asinawo premier, asinayo undunankulu. Qobo osekhona nje manje usafuthumezela isihlalo. Ngingitshele umkhonto uzoliphatha kwaZulu Natal is either you like it or not. Uyazi naye umphembo ukuthi la ekhona la bekwe khona uyamudla unembeza ukuthi akufanele ngabe ngila. Njengoba nibona kutshalwa amaphoyisa kwaZulu Natal vele babefuna ukwenza le. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kanti makuthiwa ugovernment makukhulunywa ngohulumeni ukhulunywa ngamadoda athizeni ukuthi uhulumeni ngazi ukuthi abantu uma abantu bevotile ngobuningi babo yiba bakhetha uhulumeni.